Sesitoli. Hawu. Kwenzekela nawe? Uhlede nje. Ha? Uyangishela. My girl, no, it's time to work. Awubona ukuthi ingcole njani endlini? Yeah, vele ngifuna ukuthi uthole ungcolile so. Ngiku-strike namuhla angisebenzi. Uyastriker? Yebo, Mina ngiyastrike. ngiyangibona abantu bastriker Angeke ngistrike nalaba bantu abasebenza la endlini la. Mina ngisebenza la kule ndlu le. Uyabona? So then ngistrike la kule ndlu ukuze ukuthi ngistrike ngifuna ngibe inside. Ufuna be inside, Yebo. not outside. Okay. No, why Mara you ukwenza- outside? Okay, lalela. Ustriker for yini? Angivisisi. Ho. Uniform. Strike for uniform. Le uniform lena ifashion lena. Ifashion, kuwela ifashion. Nothing is wrong here. God. Ho. Kuwe nothing is wrong. Kuba ngazo sengihlala ngimapendane. Le uniform le inzala ina 3 years ungithengele yona. So then ke ake ngize ngistrike for mahal. Ngicela i-uniform le nyuwana. Then ke ngizocala ngisebenze. Angeke. Ngiyakuva, Shani. Akusilula ngaleyo ndlela. 3 years solo ngigcoba i-uniform le one. Ngiyakuva uyastriker ngathi ukuzamela imali hamba uthenga i-uniform le new one ke. Dojabula nale mali yakhona. Hamba uthenga namaphilisi Namaphilisi. 10 rand. Iphilisi ukusudokhululeke because inyalo le stress icabuka ngani? Usho ukuthi too much. Too much shame. Ha? Wena. Nkosi ngiyabonga uyabona strike siyasida. Strike siyasida ngihlezi ngisho ukuthi umuntu uma afuna ukufix mina ngiye emgwaqeni ngihlukile sami strike sihlukile sami strike sifuna lithebula lihlale nje umntwana athi litiya lemlungu. Hito. Strike anemali yami.